Angazi ngempela ukuthi ngibeke kanjani lento anti. Noma ngifuna ukubona ukumoshela izinto. Ukumoshela mina izinto? Ukhuluma ngani? Khohle ukuthi konke ngisho. Hayi, nonkanyisa. Umbatha. Usenzeni ke? Ukuthi nje mekukhona yena angizizwa kahle. Futhi akumina kuphela, wonke amantombazane kuyikhwaya mekukhona umbatha awazizwa ekhululekile. Anizizwa kahle kanjani? Ile ndlela enza ngayo mekukhona amantombazane emadongo. Male ndlela sibuka ngayo. Nale uniform entsha le ayikhethile. Akekho uthanda ukuyigqoka le nto.